Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeza. Lami igama Mfeza Mtuthu, ngakhuluma bathi la sibona amagumede ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicele enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakethu, wangumsakazo Ukhozi FM, ungizwe mchunu osibiza ngo-President of the Bhinqa Nation. Usephoxa kabuhlungu lapha nensizwa engusomahlaya laphana uKing Nuba, insizwa yasemzimkhulu-ke laphana-ke ethe-ke izokhipha i-album yayo laphana. Ifuna ukuthi ibuyisele isiqe sabomgqomeni, ifuna ukuthi ikhumbuze abantu ibhova likadikadika. Senzi kwahamba ibhova likadikadika, akekho umuntu owazi ukuthi avale isikhala sakho. Ungizwe mchunu bese evuka umbhejazane esho nokumudla laphana ukuthi-ke angamdakelwa yena, angeke nje azathi-ke uzovusa umgqomeni. Angani kakhulu ey'ngane zakwethu, nathi clip phakathi kaKing Nuba kanjalo nensizwa Ungizwe Mlando Mfoka Mchunu. Siyabonga kakhulu, siyabonga ukuthi omdala. Ngizo-replace ngibhova, solo wena yahamba akekho umuntu okwazi ukuvala isikhala sakhe. Ngizovala isikhala sebhova, ngimkhumbuze ibhova. Siyocula njalo nje singamaculi. Awona ngafana wami uyikhiphile-ke kimi, yabona ngifuna ukudakwa mina, uma udakwe wenza amahlaya usangane besisanganele ebhoveni likade umuntu ekhathele ubekho lento thamba olumele nje ebhodlela sabantu solo ngonume wenamba uqubhula amanzi angcole lapho ukuthi khona zonke ngolube mhlambe yakini yafika qala ingoba bona eminyama egqizenge nemhlophe enhlizweni ufakazi wonke ukhona ekhuluma bakhonda namafusini. Ngiyakutshela-ke mina-ke ungisize Nuba Mhlazana, uchitheke ungachithekeli la, uchithekele la kubolwe khona. Ngeke uyafika ebhoveni manje kahle bo wena ureplace uVusiqimba. Wena uyavuma impela, unethalente lokureplace uVusiqimba.